Kufanele ukuthi lezi zinto sihlale nje njalo masihlangana siyichaza senze ukuthi niqonde ukuthi lento ayikho ngepolitiki. Wonke umuntu ovotayo kwapolitiki upolitiki. Lalela wethu awuvota khona upolitiki. Kodwa into sizama ukuyenza sizama ukuthi ipolitiki ngokudlala ngabantu singabe sayinika amandla kakhulu. Amandla bekunina abantu. Niyabona umsebenzi. Kube niyasebenza ngabaningi kodwa. Kube nje niyasebenza ngabaningi kodwa. Nilapho ngoba nisebenza. Iyona into esiyilwelayo ke le sizowacela amabhinqa, sizocela abacela amabhinqa ngisazokhuluma naye uzowancela. Ngoba yena kawanceli ngawo. Ngisazowancela ukuthi uma senza lezi zinto leli thimba lakhe aliholayo ingonyama yakhe akalihola. Asilicele nalo ngoba iningi lalabo abantu kuthiwa amabhinqa abantu abafundile. Abantu abafundile abantu abafundile yilabo abantu abaqale becubungule. Hayi uyabahola nje ngenkani yakhe akafundile. Yena akafundile. Uyabaphoqa. Bayabuzwa futhi. Sengisholo ukuthi abafundile umholi lo phakathi. Sikhona izinto kungizwe akayikhulume uthola ukuthi ishayisa kwabanye abantu ishayisa kwabanye abantu. Ningabonakala lento boyinsizwa ukuthi mawuyinsizwa uyibambi isinomashini. Hawu uyinsizwa njani abantu esini? Insizwa iyabheda nje phela manje singabheda phambi kwethu singabakuthi. Singabe singabheda phakathi kwethu singabakubo. Manje ufuna bhede ngoba makabheda le mashayini bazombulala kithi. Thina mase simbulala ngoba ukuthi sishela wula. Futhi kodwa ngicela ukutshela ngokusebenzisa lo madoda lalelapha. Anivumelekile ukubiza le ndoda ngohlala. Yebo wenze umthetho njalo lo. Order thula wena. Suseni. Wemadoda, anivumelekile ukubiza lo mfuku ngohlala. Kuye yedwa umuntu iSouth Africa yakho ejikelele. Onelungelo lokubiza le ndoda ngohlala ubani?
of